Ignite indwa ngegown mayiqeda ukurefila ibhodlela ngeparafini ifuna ukushisa umkhukhu wakile. Lo nomsawawa indoda engashayisani namasteyini iteki liwasha kayi7 ngosuku. No pigment, only perfection. Ukuncola kuleteki kuncane ukudlula amathuba omsebenzi eningizimu. Uprecise kakhulu ngama steps wakhe, neva umnyathelo umsawawa ngashintsha bebovu. Ngiyakutshela lo mfo udala enye into. Ngiyakutshela ibhakwa uladeni iparafini bomb bekuyiyo kuphela indlela yokuziphindiselela. Imadoda wenze njani? Hayi mina ngizula umsawawa. Umsawawa umuntu walezi zinto lezi uyokuduma ngama petrol bomb. Ngithi ngizishayela iwalk ngiscoutela umntwana wala bekusha khona. Ngiyakutshela ubuye kuyovakasha. Amahemhem athi banyathele iteki lakhe. Ede bekathi uyaziphindiselela washisa umkhukho hawo. Kiyogazuleka. Hayi, masibheke kanje sihlebe ngawe. Akaze ningakhulumi naye kanjalo umkhukho wakhe bushile. Umkhulu wakho shile. Mekimqela. Khansi uyatela. Ngitheni ditaba tsa A to Z. Umkhukho wakini ushile kwangqonqa yonke into kusele wardrobe. Nakhona baba ibalance ngeskin. Menyeke ihlale ingaluzi ibalance bafaka konke. Ama track suit, amabhodo nama overall omzababa. Ya hanqa ukuthi ngizokhala yenka.